Endoda uku. Ngisafraid why? Hambe nini ngoba ngicina ungena esitolo. Nama ngazazi ukuthi ngihambe nini ngizithole nje sengiseTaxini nje yasefraid ukuthi ngifike kanjani angazi. And then manje what about lempahla eshiye lana? Impahla kanti lesikhoma ngisiphethe la isana. Esomphako ukudla nje. Endoda ungitshela ukuthi mina ngihambe yonke le ndlela ngihamba nomphako wokudla instead of impahla uthi ngigqokeni ama-Doritos. Alright dad. Ngizake ngivele ngalapho mangithola ithuba. Kulungile ke akusenani ngoba vele uyongigcokisa ama-Doritos. Hey, oh. Man usibambe lapho nje ungasayifaka esikhwameni. Manje lokho bani? Wena. Letha konke okuphethe lokho ngibona naloko ngingakuboni. Well mina ngibona emehlweni. Wena. Ngiyengilungitshela into eyi-1. Mangaloku kunikeza kona senze njani ke? Azulukho umuntu lokukhuluma namusha isikhathi ebamba lokho. Umuntu wona ngenzile. Awunazo. Angifethe ngiphoxa kangaka. Bengi too strong wethu. Nina amafoni lawa aphethe la. Yazaba ngabantu. Ungasho athi so strong. Ifazo ngiphoxa mfethu buka manje. Kushawa indoda engaboni. Sorry ngakunyathela. Indoda week. Ngizala. Dingindu nje. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone, please record your message. Faka mina ku-voice mode ayani. Lungile, yabona ukuthi uthola lo mlayezo lona. Wazi-ke mina usathana wentombazana ngisafuni nalapho uhambe khona uyezwa. Maphinde futhi mina ungikhulumise. Hayibo. Esigebengu ubuya wena sisathana. Ngikhuluma nawe. Usungikhohliwe. Usangibona? Uthi usangibona. Ahlahle wena ufuna induku wena. Hawu mina. Mingaki le mina? Mingaki le mina? Mingaki le mina? Hayi wena ufuna induku. E4 yeah. Wena ufuna induku. E4. Ufuna induku. Nalo mese lo. Lalela khumbula ngithi ngisabona kwangempela phela manje ngiyasifikela lana ngiyasifikela angazi ukuthi ungivimba ungene ngani angazi ukuthi usungikhohliwe ngempela angiboni next ndoda kumnyama ngibona kumnyama ngizwa nje kuphela bo nemoto engathiyeza ngayo hayi sazogijimisana on your marks asigijime phela kuzobaleka wena futhi yali le on your marks was asigijime ndoda on your marks was manje ma esigijima siyakho awuboni nokubona ngithi intombi yami la sizovela abantu abanje mana ke insizwa akwazi ukuthi kungavela wena kulahleka intombi yami ukidnapile yini lutho ngeke ndoda ngisifikela nje wena soyangisola ukidnapile soyangisola wena songisola into engingazazi kidnap intombi yami wena soyajima ke manje masongaka wena akwazi ukuthi ngingalahleka intombi yami bese kuvela wena futhi yazi thatha nale buko zakho thatha ngizobenzani vele abantu abangaboni ibuza abantu abangaboni lalela nami sengingaboni lalela before ungaboni kwenze njani angithi uyazi kudala mina nawe sagcinana nebona bona ke ngiyakwazi soyagembula mfini soyagembula ngathi uza nesematheni manje ya soyagembula bona ke bona wala ya thingifake wenzalani la yabona la faka noma yini ofuna ukuthi multiply mawunemali kuwo lethi fakela izo multiply if mafuna ifone ufuna maybe kubuye boma iPhone 16 awuqala nje lemkhuba yakhe edakiwe 1 TB ethengwe cash faka la awuqala lemkhuba yakhe edakiwe haluthi ngana le i-opportunity faka la
awuna wallet awuna Ngisakhuthuza phela ngikwazi ukuthi ngathi nginikele ngefoni no yami. phela ukwazi ukuthi ungayikhuthuza isikhathi eside kanje faka la ifoni yakho uzobona nale ntombi yakho uyifonelayo emavisi uzobona izovela seyogijima sone-iPhone Ngiyakutshela kuze kungenzeki lokho mfana wami. asithi kanje abracadabra lokhu Ngobona. afike siyazibekela ungabhizi phela nawe Ngobona. Wabheka. Abantu okwangempela. bona Yini manje lena wena sikhathi? Azona ungiholi wena. Hayi. Lungi. Usishile. Alright. Thatha ke letshe ngizolisebenza Sathane. Lungi. Zosebenza letshe ke manje. Zogcina ungabona okwangempela. Yami ifoni uzoyiletha. Wangiphinda lo. Awu. Wavele usugijima nje mfethu. Wenze njani? Uyepitoli nginyawo wazowela la Khahlasimenge. Okahle mfethu isho sinomjike emfunayo. Ngiyamkhumbula umpimlwana ukwazi ngakho before. Uvele wangiphinda wangehlela mfethu. Yes. Lesasithipha lesanu Enzo. Eish mfethu. Hey mfethu awazi-ke nami ukuthi ngiyanye kanjani. Yabona lapho ezikhona mfethu. Ngiyazama ukuthi ngehlise umoya. Ngiyazama ukuyithoba kodwa hayi lo mjida. Wangenzela amanga nami ngeviki elidlule mfethu. Sowenze njani manje? Indaba ende kodwa ngizokuchazela yona mfethu. Ngilinde lesithipha sentombazane lafana. Yazi nalo ngisamfuni la lapha ngibe khona. Samfuni nje. Ngilinde lesithipha lapha. Ngibathe ngiyamfonela mfethu, ngiyamfonela akabambi ifoni. Asekuvela lesithipha lesi ngizela ngemidlalo nyane engasile. Bonke ixola lo muntu uzela namasalamuzi. Ngirela sekudala mfethu ehambile nefoni yami. Mana kona bukathi ungamkhumbula umjida lo kanti. Mfethu mana phela ngitshela useshintshile phela yazi abantu bashintsha. Cha isidingo sangempela. Seshintshile. Yabona nathi. Ingiyashintshe namabathi. Nanso-ke into eyixabanisa abantu. Ungambizi ngesiduphu ngoba wawena ushayiwe kuyima. Uyabona ukuthi isiduphu ngesinye sifone esinye. Cha kade sengimkhohlweni lo mjida wena ubumbone nje kahle umkhumbula. Kampani isiduphu ngayangazi. Yabona mfowami impela izibona yona absolute. No, okay. Samsel. Man, asikahle kulwa. Senza njani ke manje? Khona itulo bengisacabanga. Uyabona nje ubungithola ngihlezi lana ngiyacabanga. Hayiza nalo phela. Cha khona omunye ukhokhovula wethu lapha yana bathi uMathenyonga mfowethu. Hayi lelitshe lena ngishaye ngalo lisekhona mfana. Tjena mfowethu ngihlezi ngiphethe ngamali khona la ekhikhini lami mfowethu. Khona ngihlezi ngiphethe. No phela mengelo isimple asami sobo ngidinga njani mina because akwazi ukuthi singashani ngiphinde but kabili Hayi mfethu. Khona lenyanga. into edina mina bangishaya ngento eyodwa Yabona ukuthi isiduphu ngasibona esinye isiduphu. sawuta nawe wena Awungasini. Ngathengeke sathi. Hayi bandla ngaka.